Yani esikoleni? Ngazi. Awazi? Kuzosho bawuthi hamba esikoleni? Ramaphosa. Kuzosho Ramaphosa? Ngiyobona uyivalile ikole. Awena uvalile? Uyena. Zikhona nje ifundayo. Hayi-ke phela thina izethu ayivuliwe. Kodwa ngibonile bayaya esikoleni abantu. Hayi-ke okwabo-ke lokho. Manje ubaba wakho methi vuka nje esikoleni ngisazi uzothini. Ngizoya. Kuyadliwa nje esikoleni uhlezi la. Iyadliwa ukudla kuncane plate Kungcono nje uzobambula yena uphinde ubambe emuva. Khona babuye besincishe. Nidla ini zinka noma umphuthu? Hayi, sidla nomstamp, nomufishi, nomuphuthu, nomamasa. Amasa alalisana adliwa ingane esikole. Wena usufunda ubaba? Grade 3. Bawu grade 3 angwazi. 1. Awu usho 3 kodwa uthi 1. Grade 3. Uthi 1 uthi 3 futhi. Phela 1. Aba u1. Kubalwa kanjani kuma grade? Kuma grade. Umvulo uthi 3 nje u1. Kodwa first year, second year, 1, u2, grade 4, 2, grade 5, u3, grade 6, u4, grade 7, u5. Aphela lapho ama-grade. Phela grade 6. Awungeke ufike ku12 wena. Aphela ku6 ngeke ufike ku12 wena. Phela yeyisi ngifike ku12. Ungeke uyisi? Ngiyaoya phela. Manje lawo wabalile phela oya kuwona no 12 anguzwanga ngobala. Futhi ngeke ufike khona. Oh 12. O 11 10 abekho. Abekho.